Uzinikele emaphoyiseni umsakazo wokhozi FM uSiya Mhlongo emva kokuvulela icala lokushaya ngenhloso yokulimaza isinqandamathe sakhe ngeledlule. USiya nalo wesilisa oneminyaka engu-29 ubudala eseligodlile igama lakhe bebenobudlelwano bezothando kusukela ngoMeyi wakulo nyaka, kanti bebengaqali njengoba-ke ethi nango-2020 kuya ku-2021 babenobudlelwano, kodwa-ke obabuye baphela. Isisulu usivulele uSiya icala emva kokuba bexabene entathakusa ngomhla ka-31 ku-Agasti bephuma endaweni yokudla Florida Road eMorningside, eThekwini. Okhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Neshitunda uqinisekisile ukuthi uSiya uboshiwe ngecala lokushaya ngenhloso yokulimaza. Amaphoyisa esiteshi ase-Durban Central abophe umnumzane Siya Mhlongo ngecala lokushaya ngenhloso yokulimaza owesilisa oneminyaka engu-21 noma kunge-29 lona kowesilisa okusolwa ukuthi uphihizwe ngebhodlela ngumsolwa mhla zu-31 kwenyanga edlule. Isisulu silimale kanzima ebusweni okuphoqa ukuba siphuthunyiswe esibhedlela, kusho yena. Iphephandaba likhuluma nesisulu sithuke soma ukuzwa ukuthi uSiya useboshiwe kwazise sithi-ke kazange saziswe ngabomthetho. Ngiyamangala ngoba-ke ngiyakhuluma-ke nomseshi wecala ngibuza ukuthi kwenzekani, kodwa-ke bengakaze ngibikele ukuthi useboshiwe. Ngangitshela ukuthi-ke uma eboshwa ngiyothunyelwa-ke umyalezo ngingaziswe, kusho sona. Uveze ukuthi usola ukuthi kukhona-ke abamakhela itulo lokungcolisa igama lakhe, ebuza ukuthi kungani pho ividiyo noma-ke kungani pho kunamavidiyo aveza yena esemotweni encenga lo wesilisa ukuba angene emotweni amphuthumise-ke esibhedlela ngoba-ke limele. Uvele-ke waphelelwa ngamazwi, wathi okunye-ke akasakukhumbuli ngoba-ke wayebuye aquleke ngesikhathi edunwa. Selokhu-ke nasenzeke lesi sigameko uSiya akakaze-ke azwakale emoyeni. Kuvele nokuthi wazicelela yena ikhefu ngemva kokusabalala kwezindaba nokuxabana kwakhe nesinqandamathe sakhe. Nakuleli sonto akabuyeli-ke emoyeni, ubanjelwe ngolakhe inkosi.